usawe izono zethu, ubulawa izono zethu. Kodwa mina kunento engiyibonayo behind yena. Ngamema zangibona isigebengu njengabantu bonke. Kodwa kunekusasa, kune-future engamuva kwakhe. NjengoPeter owathi medoda inkemba ethi yabulala. Abayathola uJesu wathi uJesu noPeter obulala ngekemba yokufaka inkemba. Wathi beka inkemba entaleni. uJesu wayesengasabona uPeter kodwa wayesebona into engemva kwakhe. Ukuthi uPeter akakhunjwa ulaka, kodwa ukhunjwa ukuthi ubona umuntu kuphela. Behind yakhe kunomuntu. Asiyeke bazalwane letokujatha simule umuntu physical. Kodwa kunento manje enjalo ngaphakathi kwakhe. Lowo muntu uyizona inophile nasipilifani mele umuntu wangaphakathi. Nomuntu wangaphakathi lithi iBhayibheli bazalwane manihlangene unani phakathi kwelomunye mayihlabelela omunye ahube omunye prophethe omunye umpostoli. Ngamanye amazwi kweliphiwo zisetshenziswa ngumuntu wangaphakathi. Nawe bethi namuhla usiyaphendula kuJesu ngoba kusebenza